Ake siqale in 5 in 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year! Asho because liyafana ngamathengisa unyaka 2025 wazwinele powered by Black Mobile mafika izolo akawuze ngapha ngaphambili zanini ngapha cela isikhiye baba siphi isikhiye ivuleka 19 ngezingqofu unyanyavu ingqothovu yamntula amasandi phathi ingqothovu yemoto ingqothovu yesiteshi ukhozi FM walihamba phambili mihla namalanga Tapi kesalinde isikhiye phutwani athelelele hakulo usha ukufona lona njandana California ukufona lona njandana utuyangana Wazani bafana mkungeni Ubona ukuthi ngizomela hayiba ubona ukuthi ngizothisa beliphiwe Alright, mfakazi ukwaza kama ukozi yalo mapema maalum katika sisi ngamanje inzola ifishaka pia kwa mahoro na bana jele singabi lesine dambama kumna ngeze masao la sikona ngemuva nje kuyizala njeke iyashingoma umfana usanikezwekela ipolo lakhe uyoncenga onyoko usaliphethe ke ipolo lakhe afana kumafilizolo kudala njeke sokhuluma no party station kodwa manje sicela funa kujabulo inkinzela Okay, ngeke ngisalinde nje isikhiye bhuti wami. Ngapha mafilizo uyangihlebela uthi Nkosi yami angikwazi ukukhuluma. Angizokhuluma ke ngizosawunya obusha wena usonye ngonyoko unjani bhuti wami? Siyaphila kakhulu. Ngeke ngikubuze ke impilo. Ngoba vele kusobala ukuthi uyaphila. Futhi ke manje uphila ngempela kanti. Manje kokuqala umtshela umuzwa wakho njengamanje. Uwinile wasifaka 2026. Njengamanje na umphumela wakho. Nazi ithuthuthi zakho. Uzizwa unjani? Sengiyakholwa ke manje bengakholwa sanibona siyaphila igama lami uMafikizolo vele ke seniyangazi laba kade bengazi sebeyangazi dawo ke Nambithi ekhaya kusewashbhana so ngiyabonga kakhulu kubantu abaphosile kuze ngithole lokho engikutholele namhlanje bengelula bekuthafa kodwa ke abantu bangithembisa iphuma ingoma kwathiwa hayi khulileka ngempela ke nakho namhlanje kwenzekile so ngiyabonga kakhulu umbuzo wakho ngijabule obvious kakhulu njengoba ngithi bengakholwa
ikhala ingoma ngo-12 angikholwanga sengize ngikholwa namhlanje. Nokubona nje abantu lapha ke ebeshaya ama-challenge obani kwinkundla zokuxhumana amshona lokho futhi kwakujabulisa ukubona ukuthi umsebenzi wakho uyawenza manje yini le eyathi nje kuzona zonke izihloko ongase uyiqambe ngengoma uthi uzoncenga ngonyoko khona yini lo mhlawumbe ongamfuna nanokumncenga nkathi ubhala ingoma kuba usilalela phela manje lo gila kangaka uthi uzoncenga ngonyoko sengizolile sadimela dlula usikomunye. Okay, umbuzo ngokugcina ngeke ngixine kakhulu. Izithini inhlelo zakho kunyaka omusha ka-2026 uyayibona futhi usiphinda ngalokho? December 31 nasibona usiphinda then hit. Okay, izithini inhlelo zakho? Umsebenzi unyaka nonyaka mangisaphila nje uzohlezi ukhona. So yeah, umsebenzi wami ngiselokhu ngaqala nje ngiba nayo leyo nhlanhla ukuthi abantu bangisupporta kakhulu. So nami ngokusebenza kanzima ngiyathemba ukuthi uzophinde futhi umsebenzi ugcina uthola lelo gama elithi kuzoba yihit. Hayi no, number 1 nankukhiye umphathi station uyena kuzobe sikunikeza nishaye nezithombe bakwethu ukuthi ngihlehle. Alright, umsakazo hamba phambili ukhoze FM ukhozi yalo maphiko phiko njengamanje la imzuzu mangabe ngibheka nje izimini engaphambi ukuthi ubona lapha ke ihora lesine ntambama 4 minutes before 4. Sithando riso Bakata zidudla ngiphinde ngiyele kubalula bakhozi FM nje ngithi njengamanje ke seninjalo kwethatha sekunjalo ke njengamanje ufika izolo leso sasithi 10 9 8 sekunjalo phakathi ke manje kunyenyavu lwakhe ngo12 yemoto lalela wesithando liyahamba leli pholo manje libheke emnambi liyahamba libheke esigodini sasemhlumayo njengamanje bengibuza thatha ngithi uzizwe njani uthi akwazi ukukhuluma kodwa mhlawumbe uzokhuluma afisa mfowethu uzizwe njani lokho phakathi steringini Wabafika lakhuluma abalali bokhozi balalele mfowethu lonke lilalele nasekhaya bayabuza nje basikhuluma nje bingelela mfowethu moyeni kunjani ngizobingelela umafika izolo ngibonge ithuba engitholele namhlanje ngiqale ngibonge nje abathandi bomculo ngalokho abangenzele khona la ngisuka khona bekungelula namhlanje bangenza umuntu ngiyabonga nje kakhulu beqhubeke bekwenze nakwabanye baningi abafuthi abasebenza kanzima so ngiyabafisela nabo belithole leli thuba ngijabule kakhulu anginawo abanye amagaba nje kamanje. Halala mafizo lo halala mafizo lo halala sebonga litwana imzile ngempela unyaka uyancenga unyaka liyahamba ke manje ipholo libheke emnambithi liyahamba libheke emshumayo libheke 150 soka kanti ke lokho kanjani emva kweholo lesine nje ke sobe sesikhuluma naye umphathi station njengoba ke sekwenzekile isizwe ke isishekana kodwa manje asabe sezomene sisala phambili zezehora lesine ntambama Kutsang nge-70. Hola. Is this? Ese pedazo echaba manchas, usaza kwesizo echaba manchas yumkwetla ngaphandle ngikuzile sibaningi sure. Oh yes. Oh, kodwa mndaweni hayi bakithi kube siyazenzela kuthandwa yazi ngabe kudala asam
Omzala. Yeah, umafika izolo. Wena